Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Hayike lufikile usuku siphinde siyahlangana sizodla isidlo sethu sasemini, isidlo sethu sikamoya, ngoba umoya adinga ukufidwa. Ayi, muhle uNkulunkulu kodwa uyasithanda. uNkulunkulu uluthando. Bengibuka amavesi nje akhuluma ngoNkulunkulu oluthando. Bakithi uyasithanda uNkulunkulu. Ithini singamfuni, ithini sisuka kuye. Ngoba isihogo usidalela uSathane nezingelosi zakhe, hayi thina. Thina siwumfanekiso wakhe. So akafuni ngathi. Yazi into uma uyithanda unesikhwele ngayo. Khona abantu besifazane bebakhala ethi indoda yami inesikhwele, indoda yami inesikhwele. Ukhohle ukubuka uhlangothi lwesibili lwesikhwele, uthando. Yabona umuntu ekukhwelezela ngaka uthando. Awusakazi nokuzenwaya, awusakazi nokuya esitolo, ubuye uthetha amacala, uthando. Abanye isikhwele sibanga umuthi, wadlisa indoda. Sekubuhlungu manje isigade ngisho isithunzi sakho wathi nyaka nje. Engani lo muthi wayifaka wona. Isikhwele nothando, there is a very thin line between the two. Awukwazi ukuhlukanisa kalula. Kodwa nje uthando lunesikhwele. Phela into uma ungayithandi, hawu. Yazi umuntu uma engakuthandi uphuma uhambe uyekini, angakubuzi nokuthi uhambe kanjani, angakucheki, angenzi lutho, uthando luphelile lapho. Kodwa umuntu okuthandayo, uhambile uyekini, uhambe kahle? Uhambe kahle baba? Uhambe kahle nkosikazi? Hayi ngiyabonga. Ekseni siyakufonela. Ulale kahle? Wavuka kahle? Awu siyabonga. Yayibona lonto uthando. Manje inkinga ke mayisekufonela ungasalibamba ucingo. Ithi inhliziyo usenenye indoda noma usenomunye wesifazane. Isikhweleke siqhamukaphi othandweni. Ayike siyambonga uNkulunkulu. Isingeniso sami sanamhlanje bengikhuluma ngothando asithande ngalo uNkulunkulu. So isihoga akasenzela ngathina, kodwa ngenxa yokuthi unesikhwele akafuni ngathi uzothumela indodana yakhe yasifela esiphambanweni ngoba esithanda. Akusukufa umuntu ubusumani khonza uSathane nje athule kanjalo. Ngeke unesikhwele uzojezisa wena vele uSathane ujezisiwe ngoba uselahliwe ezulwini. Ulinde umlilo ozomshisa naye ngoba lo awumshisi ngoba indawo yakhe, kodwa khona usazomshisa umlilo. Maye wena ufuna ukosha naye, hamba ke, ngeke sikuncenge. Hayi ngaphezweni lenkosi mina ngincenga nje. Ngicabanga ukuthi ngikuncengile mina. Hayi mina ngikuncengile. Ngiyajabula ukuthi ngikanye nawe. Mosufuna ukuhamba, hamba kahle. Ngoba uyobuzwa wedwa ubuhlungu esihogweni. Uyobuzwa wedwa ubumnandi ezulwini. So take your own decision. Kuze ungayisoli uthi ngafa kusibani la mina ngangithanda ukuthi. Hayi mase kuzokholweni asincengani bafowethu. Ngiyambonga uNkulunkulu anginike ivangeli akulona lemali, angithanda imali. Imali mangifuna ngicela kuyena. Ngiyabadabela labafundisi abakhontrolwa ngemali. Uthola ukuthi umuntu wenza umathanda la ngoba unikela ngo5,000 noma unikela ngo10,000 a month. Enza umathanda nje bandleni, kuvalwa amehlo ngathi akubonwanga, azenzele nje. Hawu, yazi ngisho ungahola ungafaka u50,000 every month, mawonile nje kimi wonile kuphela lapho nje. Ngizothatha idecision athi uNkulunkulu angithathe ngawe noma ngabe ufaka 100,000 every month. Kunjalo nje. Mina phela nginayo imali yakhe. So mina yami ingcebo isezulwini, ngikushilo noma izolo noma kuthathu. Mina yami ingcebo isezulwini, akunandaba nengcebo yala emhlabeni. Akunandaba. Ngangiphuca nje konke ngiyisalele. Mina yami isezulwini. Mawungangiphucanga ngiyasezulwini. Hayi, so sihlala sizwana nje nawe. Kodwa uma usuzongilinga ufuna ukungisusa kuze ngayithola yasezulwini, hayi siqabene thina sobabili. Ake ngiguqe ngikhuleke bekuyisingeniso nje. Yekani ukuthanda izinto zezwe, nakani okwaphezulu.
lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ninganako kusemhlabeni kuyadlula. Umhlaba nenkanuko yakho kuyadlula, kodwa owenze izwi likaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa egameni likaJesu, ngiyaguqa phambi kobuso bakho, nampa sebegoqile nabanye. Ngiyacela babusisele ukuthi bayaguqa, khona abangaguqi kube kuqhubeka inkonzo yakho. Siyabonga ke Nkosi, siyakudumisa ukuthi usigcinile nje kungumusa wakho. Eminye yemisebenzi yakho yomusa, ngoba miningi, yikho uDavid ethi umphefumulo wami mbonga uJehova, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Siyabonga Nkosi, asithanda ukukhohlwa. Siyabonga, qhubeka ke usiphathelele enkonzo ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ake ngiphinde ngidlulela. Khona abantu abazama ukufaka abantu, bese abantu bagxeka ukuthi kukhuluma umuntu oyedwa ekhaya lezwi. Ngeke ngayisho ngizoyiphinda. Umuntu ogxeka ukuthi kukhuluma umuntu oyedwa ekhaya lezwi akavule yakhe igroup number 1. La ezoshaya khona u5 wakhe. La u5 ushaywa inkosi uJesu, akeni babunze bantu. Inkosi uJesu eshaya u5 la. Ngoba nama ngikwenze engikuthandayo, ngenza okufunwa uyena. Makufanele ngenze into kufuneka ngibuze yena. So hamba kovule yakhe igroup. Siphile ezweni elikhululekile. Ngoba ufuna ukusixovisa uvale le group wena, ufuna ukukhuluma nomunye akhuluma. Makungavulwa, ngiyagcizelela amafoni abantu angafreeza. Ama group anabantu an average of 900. Ama group awu11. Abantu abangapheka 10,000. So ke igroup negroup uma kungavulwa, ubani ongakuphendula uma ubuza umbuzo? Ngoba nomunye uzobuza, omunye aphendule wena uphendule lo ambonile yena. Usulokhu uthi mina ningiphendule ngani? Kona ubani ozokuza ubuzile ukuthi wena awuphendulwa ngani? Ngoba amafoni azofreeza 900 messages in one day. Hawu, ngathi nathi siphatha ano 1 terabyte storage. Kodwa ngeke ubekezelele u1000 a day messages. Ngeke. Ngine phone noma nginamafoni ane1 storage, njalo 1 terabyte storage. So yingakho ke sikwazi ukubamba zonke izinto ningenankinga. Sizama lokho maye introduce enye no2 terabyte. Imina ngiyokwazi. Mangingakazi ungitshele kufanele ngilande. Ngoba nje manje aseqalile ukuba slow kungukuthi sekufanele ngiphungule ngicishe. So ke uma ke sekuzovulwa ke igroup negroup, ake sithi ke ngathi ngo-admin igroup negroup ibhala. Kushuthi mina kuzongena ama messages over 10,000 in one day. Neyami izofreeza. Eyakho izofreeziswa nje 1,000 ngosuku lungena kuwena. So asifundeni bafowethu ukuthi khona izinto ezingeke zenzeke. Uma ujwayela igroup uphendula kuyo nokhuluma kuyo, hamba kuyo. Ekhaya lezwi siyathoba sonke. Kunabafundisi aba over 1,000 bamahlela ahlukene. Abangihluphi befuna ukushumayela. Kodwa khona abathi bengakangeni abethu umuntu, la ekhaya lezwi ukuthi kukhuluma umuntu oyedwa, vulela lakho phela ikhaya lezwi. Ulibone ethi lizokhompyutha nelenkosi uJesu. Elenkosi uJesu lakusilone lami. Haya kusilone lami elenkosi uJesu. Sibona uzokwazi nokukhompyutha naye. Vulela lakho. Hayike asidlule. Bengifuna ukuxazulula inkinga, bangihlupha abantu. Bayangihlupha, they don't understand. Angazi noma ngizothi abafuna ukusebenzisa ingqondo noma ngizothini. Asikwazi ukuxoxa sonke la. Kufuna abe munye umuntu oxoxayo kwaphela nje. Khona nozongisolela ukuthi yindaba kufakaza abantu besifazane kuphela. Kanti mina nekufanele ngithinta abantu, ngithi abantu abafakazi. Sebethintwa yimina manje. iBhayibheli licacile lithi onendodana unobufakazi. Lokho kwanele, onendodana nobufakazi. So abangafakazi kuphakathi kokuthi basanda ukufakaza
noma basaphumule bacabangela ubaba uNsibande noma abanayo indodana. So angikwazi ukuphusha abantu mase ngizosolela ukuthi yini kufakazi abesifazane. Loyo okhuluma lokho buza umnikazi wegroup, thandaza ubuza uJesu uthi yindaba Jesu egroupini yakho ukufakazi abesifazane amadoda awezwa. Uzokutshela yena ngoba uyena ophethe konke, ungangibuzi mina. Mina ngisithunywa nje. Musuxabana nesithunywa, khuluma nothuma isithunywa ukuze uthole impendulo. Hey, mangakutshela izinto engihlangana nazo la. Abantu bekhuluma izinto abayithandayo. Ungamangala wena. Kodwa bangakhelani umqhele. Hayi bangakhela umqhele wasezulwini ngoba ngifundisa ukubekezela, bangifundisa ukuthobeka, bangifundisa ukuthi ngingabaphenduli kabi, bangifundisa ukuthi ngithobe nje. Yikho ke sengibuye ngizobaphendula la. Ngithi hayi bo wemadoda ngoba lento sengiyitholile umoya. Umoya lo. So njengoba kuumoya ke khona omunye ozoqhamuka futhi ashinte esho omunye. Nomunye kube ngathi batshelene kanti umoya uSathane yangihlasela. Uhambe kabi ke Sathane. Hayi uhambe kabi. Wena musuvuma ukusetshenziswa uSathane. Musuvuma nje. Ibona into ngeyona kaNsibande uthi akuyona kaNsibande ubuza umnikazi wayo. Hayi mina ukuthi yini abantu besilisa bengafakazi. Yazi ijulile lonto le. Ifana nokubuza umfundisi yini umfundisi abantu besilisa bengeke ebandeni lakho. Uzokwazi kanjani umfundisi enze njani? Ahamba yobalanda abalandeli. Hayi asidluleke bafowethu. Bengixoxa nje ngingafuni ukudlula ngendlu kwakhiwa. Asifunde izwi lenkosi Mateyu chapter 5 uverse 10 uthi babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Abazingelwa ngenxa yokulunga. Yazi ukuthi it's another form yokuzingelwa lengiqeda ukukhuluma ngayo. Ukuzingelwa nje lokho. Ukuzingelwa another form of ukuzingelwa. Uzobuza ukuthi akwenzeki ngani ukuthi entweni ongakwazi ukuyicontrol ngenamandla ayo. Kodwa ke benzani bangakhela umqhele ngoba umbuso wezulu ngowami. Asiye lapha ke ku1 Peter izwe sikhuluma ngalo ngizoqala ngimfunda uverse 14 kodwa 6:17 la sikhona. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nebusisiwe ningesabi ukwesabisa kwabo ningakhathazeki. Verse 15. Kepha mngcweliseni uKristu abe inkosi ezinhlizweni zenu. Nihlale ningabalungela ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba kini. Verse 16. Kodwa kube ngobumnene nangokwesaba nibe nonembezo omuhle ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Verse 17. Ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi besilapho kezolo. Asenzeni intando kaNkulunkulu. Kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma kuyintando kaNkulunkulu kunokwenza okubi. Verse 18. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungileyo ukuba sise kuNkulunkulu. That is the main reason uJesu ayihluphekela. Wahluphekela ukuba siyise kuNkulunkulu. Asiyise kuNkulunkulu. Usisa kanjani kuNkulunkulu? Ngoba sikwazi ukuziyela singcolile sinezono. Kodwa kufanele sivaye ekuhlanzweni ngegazi likaJesu. Sibe iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Iphunga likaKristu kuNkulunkulu. Asise kuNkulunkulu. Singcwele, siyibandla elingenasici. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono. Akahluphekanga kaningi. Angazi into noma uyayizwa yini. Uzosha kanye esihogweni, awuzukusha kaningi. Uzosha kanye ukuthi ikanye lakho lokusha esihogweni li-prolonged is for everlasting. Inguna phakade yonke kodwa uzosha kanye. Ayikabili. Uzosha nje kanye into ehambayo enganqamuki. Nathi sizojabula kanye nje. Ayikabili. Kanye kodwa ukujabula okunjani okunganqamuki. Okungona phakade. So uma usela emhlabeni ufanele ukukhethe. Kodwa inkosi yethu uJesu yahlupheka kanye ngenxa yezono kuba siyise kuNkulunkulu. Asiyise kuNkulunkulu.
ilokho okusemqoka. Asithatha sibeke kuNkulunkulu. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwabakanye ngezono, olungileyo ngenxa yabangalungile kuba sise kuNkulunkulu, ebulawe enyameni kepha ephiliswe emoyeni. Wayebulawe enyameni, ezwisa ubuhlungu enyameni, efaka umqhele wameva enyameni. So-ke asingamangali, nathi sizongena ezulwini ngey'nhlupheko, sizongena ezulwini ngokubulawa enyameni, kodwa siphiliswe emoyeni. Siphiliswe. Hayi ungakhathazeki, umnakweni lo okuhluphayo nokukhathazayo, yebo nishadile nobabili endodeni eyodwa. Bekezelanga uvusa ushadile. Umnakweni akuhluphe. Nophenina wamhlupha uHana. Kodwa uHana waya kuNkulunkulu ethempelini, wayothandaza, wajula, ligcina izwi lingasaphumi sekunyakaza umlomo. Awubona lo mkhuleko, izwi alisaphuma inyakaza umlomo. Yadideka inceku kaNkulunkulu umpristi u-Eli. Wathi, wemame, akuyona indawo yokuthi uphuze bese uzodguqa la. Wathi, baba, awu kodwa ngomama bathi singobaba. Baba, angiphuzile. Ngithulula umphefumulo wami kuNkulunkulu. Ngihlukumezekile. Yabona uma uhlukumezekile, hamba kuNkulunkulu. Makukhona okuthintile, hamba kuNkulunkulu. Sifunde ivesi ebelikhuluma ngobafelokazi. Uthi uNkulunkulu makwamthinta nje kanye, wakhala kimi noma intandane wayithinta nje, uthi ngizokuzwa ngisezulwini, ngikushaye, ngikubulale ngenkemba, umkakho abe umfelokazi nezingane zakho zibe izintandane. Akadingi ukuthi ukhale kaningi. Hayi, ukhala kanye, uyindoda yabafelokazi. Bayangimangaza abafelokazi uma behlupheka kangaka. Ekhona uNkulunkulu oyindoda yabafelokazi. Hlanza izono zakho, geza, vuma izono, uNkulunkulu abese bayindoda yakho. Utshele yena uma unenkinga, uzobona isimanga ongakaze usibone. Uzokulwela izimpi zakho zamadoda asemhlabeni akuhluphayo, afuna inyama yakho, kanti inyama yakho isiyithempeli likaMoya oNgcwele. Kulula nje. Just cry to the everlasting God. Just cry to the true and living God. Uzombona ekwenzela izinto. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo ozwayo, olimelayo izwi lakhe. Uthi uyalilinda kuJeremiya kuba lukwenze lokho alithume khona. Uyalilinda, alithume besema, abonti liyakwenza lokho alithume khona. Kuzokusiza-ke nawe. Hlala eNkosini uJesu. Mbikele konke. Bika konke kuJesu. Ushilo kuMathewu chapter 11 verse 28 to 30. Wathi, nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, wozani kimi ngizoniphumuza. Hayi, woza kuJesu uzokuphumula. Nawe wahushula isisu, ingane yakuhlupha iyakhala, woza kuJesu. Woza nawe wahlukunyemezeka, mhlawumbe wadlwengula umncane, wadlwengula uyihlo ngqo, noma umalume wakho, noma umzala wakho, woza kuJesu uzokwethula umthwalo. Woza uzobikela uJesu. Ukulindile uthi ngime eminyango ngiyangqongqotha, uma uvula nje. Mhlawumbe uhlukumezeka esikoleni, owubhulishwa ezinye ingane esikoleni. Mhlawumbe uhlukumezeka esikoleni uhlushwa othisha. Mhlawumbe bekushaya, noma uthisha omunye wayekushaya ngoba unqabile nomzimba wakho. Woza kuJesu uzothola ukuphumula. Woza kuJesu uzothola ukuphumula. Ngiyakumema namhlanje mntakababa. Woza eNkosini yethu uJesu Kristu, yasithenga ngegazi layo, yasifela esiphambanweni. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo. Ukhona usilindile, uyasifuna. Uma eminyango yangqongqotha, vula. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwabakanye ngezono, olungileyo ngenxa bangalungile kuba sise kuNkulunkulu, ebulawe enyameni kodwa ephiliswe emoyeni. Hayi, ngoba yona eyokuhlushwa iyaphilisa emoyeni, inika amandla emoyeni, leyo yokuhlushwa. Ayike thina esesikwazi, angazi ukuthi ngikwazi kakhulu noma ngikwazi kancane, kodwa engikwazi ukuthi ngifihliwe. Ngeke ngibone seyidlula izinto. Hawu, la kade ethi uyagadla omdala uSathane, esebenzisa usibanibani wahluleka.
ngoba ngifihli mina ngeke ngikhohlise. Hayi ngiyathandwa ezulwini. Hey ngiyathandwa. Futhi nawe ngeke ngikhohlise. Uyathandwa ezulwini. Wena uyathandwa. Noma bangakuxosha la emhlabeni. Ngeke ube umxoshwa kuyena. Usho njalo, uzolimela izwi lakhe. So abasixoshe nje. Bakhulume konke abakuthandayo. Masihlupheka nje ngenxa yokulunga. Hayi kungenxa ukuthi silungile bafethu ikho besihlupha nje besikhathaza. Abasasifuni kodwa sikhona. uNkulunkulu sibekile. Siyamkhonza, siyamphilela, siyakwenza akakufunayo. Yenza intando yakhe. Uzothokoza ngawe. Zithokozise ngoJehova. Ulindele yena. Athi thula phambi kwami. Thula wazi ukuthi nginguThixo. Thula umazi ukuthi unguNkulunkulu. Just be quiet, just be still and know that I'm God. Usho njalo namhlanje kuwe. Thula ulalele. Uzokutshela khulume nawe. Asho amazwi ku-Isaiah 41 verse 10 and 13. Athi ungesabi. Ungesabi nguNkulunkulu wakho. Ngiyakusiza. Ngibamba isandla sakho ngesandla sami sokunene sokulunga. Athi ku-13 ubambe nesakho sokunene ngesakhe sokunene. Pho sihlushwa yini? Athi ku-Isaiah 43 ngisho sinqamula imifula igcwele ngeke isikhukhule. Nelangabi lomlilo ngeke lisishise. Ngoba yena usibizile ngegama lakhe. Uyasazi. Madoda kumnandi ukukhonza uNkulunkulu. Kumnandi ukuhlala kuye. Ngoba zithi izinto zenzeke emhlabeni zibe zingakuthinti. Uthi mawuzibuka ubona ngathi zenzeka kude kanti zenzeka la kuwe ngqo. Kodwa ngoba ufihliwe. Kolose 3 verse 3. Uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihliwe kuNkulunkulu. Kufihliwe kuKristu ekuNkulunkulu. Nxa ibonakaliso. Hayi madoda sobonakaliswa kanye naye. Hayi ake ngiyeke ngidlule. Isikhathi sami sangivumeli. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Hlala ukhonze kuye zondle ngokukholeka, zondle ngoNkulunkulu sela emhlabeni. Uzokwenzela konke okuhle. Funa ubuso bakhe. Mfune yena esenokuthola. Konke okunye kuzonezelwa kuwo. Funa umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu. Bamzibande uthi ake siguqe sikhuleke. Simbonga uNkulunkulu wethu ngale nkonzo yanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siphambi kobuso bakho. Siyakubonga nangalesi sikhathi nangalomzuzu. Yababona abantwana bakhe ezindaweni zonke abaguqile. Ngibaletha kuwe manje. Ngiyacela Nkosi labo abangcwele phambi kobuso bakho njengamanje bagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Bagcwalise ngomlilo kaMoya oNgcwele. Ngiyakuthandaza Moya oNgcwele, Moya kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi unguNkulunkulu ngeke ungene la kungcwele khona. Kodwa bakhona Nkosi abayilalele manje lenkonzo. Bagcwalise ngomlilo wasezulwini. Bakudumise ngoba sinayo omunye singamdumisa. Lithi izwi lakho Nkosi asikwazi ukuthi sithi uJesu Kristu inkosi uma singenayo uMoya oNgcwele. Gcwalisa abantu bakho ngoMoya oNgcwele. Hlala kubo ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Yehla Moya oNgcwele sigcwalise siyibandla lakho. Usigcwalise usipha amandla okukhonza ngoba sinamandla okwenza konke engayosiqinisayo. uNkulunkulu wethu siyabonga, siyakudumisa. Khulekela bonke abasemkhosini njengamanje emide nemfushane. Babusise ubaqinise, ubapha amandla Nkosi bakuthola bakhulekelayo. Ezindaweni zonke biyela kumsebenzi wakho. Biyela umsebenzi wakho sekhalezwi. Biyele nabantwana bakho abasekhalezwi bamahlela ahlukeneyo. Biyela umsebenzi wakho asentabeni. Yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ubiyele Nkosi umsebenzi wakho namalunga aleli bandla. Khulekela namanye amabandla abafundisi bawo abasekhalezwi. Kuba uNkulunkulu wami wabiyelela umabandla, babiyela abefundisi, benze babe ngamalanga bomlilo, bakhafula umlilo wasezulwini amadimoni abaleke. Ngiyabakhulekela uNkulunkulu wami bonke abefundisi bakho. Yabazi ezindaweni zonke
laba abakhonza ngeqiniso, angikhulekela abathwele, angikhulekela abasebenza ngezinto eziphathekayo, kodwa ngikhulekela labo Nkosi othe ngegama lakho sobiza lona kwenzeka izinto. Uyabazi uNkulunkulu wami, babusise baqinise, sihambe ngobungcwele nangokukholwa, silindile usuku ozosilanda ngalo. Ngoba siyahalela Nkosi ukuba sekhaya ezulwini, siyahalela Nkosi ukuthi kube bekungenzeka besingahamba namhlanje, kodwa intando yakho mayenziwe. Mawusasibekile kulomhlaba, senze sisebenze, siwenze umsebenzi wakho kusesemini, ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze umuntu. Siyabonga Nkosi, isibusiso sakho sihlale phezu kwalona loyo mfundisi, sihlale phezu kwalona loyo mzalwane, sihlale phezu kwalona loyo Nkosi. Gcwalisa ibandla lakho manje ngamandla kaMoya oNgcwele, ngamandla kaMoya oNgcwele, ngamandla kaMoya oNgcwele. Siyamukela Moya oNgcwele, siyakwemukela Moya oNgcwele, siyakwemukela uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyamdumisa. Ayike abanye sebemukelile uMoya oNgcwele njengamanje, abanye bagcwele amandla njengamanje. Awuzobezwa bazofakaza, nifakaze bafowethu wozani. Abantu bazi ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo uma bezwasabele. Kodwa kudinga ukuthi ube ngcwele phambi kobuso bakhe ukuze umbize asabele. uNkulunkulu anibusise nonke. Mphathe kahle uMoya oNgcwele lo gcwaliswe ngawo manje. Mphathe kahle, ngamdabukisi kuze kube usuku lokuhlengwa. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande, siyavalelisa. Kumhlungu ukuhlwana namhlanje, angazi kwenze njani, kuthi angilongiqhubeka nje ngincoma uNkulunkulu ngimdumisa. And asinayo enye indlela esingamdumisa ngayo, simdumisa ngoba sigcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. uJesu Kristu inkosi. Nginithanda nonke emakhaya, ziphatheni kahle. Masingabonani kuleli, sibonane kwelizayo.